Sanibonani balaleli nababukeli bombele, igama lami nguSilindile Khanyile. Njengoba uMashi uphela sisonga inyanga lapho siqhakambisa futhi sigubha khona amalungelo abantu eNingizimu Afrika. Usuku lwamalungelo abantu kulelizwe ligushwa ngoMashi 21 lapho kusuke kukhunjulwa khona abantu ababulawa nabalimala behlaselwa ngamaphoyisa ngoba bebhikishela ukuphikisana nemithetho yokuphathwa kwamabhasi. Ngalelo langa kwabulawa abantu abangu-69 kwathi abangu-108 balimala eSharpeville. Umqulu wamalungelo abantu uthi wonke umuntu unelungelo lempilo, ukulingana nesithunzi. Lamalungelo-ke abuye angahlonishwa, kodwa kunezinkantolo ezimbalwa ezikhona ukulekelela. Ukubheka lokhu kabanzi sixoxa nongoti womthetho uMnumzane uMpumelelo Zikalala weZikalala Attorneys. Mnumzane uZikalala, siyakubingelela, siyakwamukela kumbele. Angibingelele abalaleli bombele bese ngokubingelela nawe kakhulu. Okokuqala nje mhlawumbe uma ungasikhela phezulu, uthini umqulu wamalungelo abantu eNingizimu Afrika? So khumbula ukuthi eNingizimu Afrika sinomthethosisekelo, ngithi waqala ukusebenza ngo-1996. Kuwona noma ukuba seqhulwini kuwona ilamalungelo esiwathola ku-chapter 2 noma siwabiza ngama-Bill of Rights. Iningi lawo asuke ethathelwe kuso umqulu obiza ngokuthi Freedom Charter eyahlanganiswa ngithi kwakuhlangana kwabantu ababeyibeza nge-Congress of the People. Uthe mase kusuka-ke sabe sesidevelopha amalungelo-ke lapho esesiwasebenzisa njenganamhlanje uyiwona asigayidayo nanokuthi iningi lemithetho esinalo isebenzisa wona ukuze ikwazi ukuthi yakhele noma kube i-foundation yeminye imithetho esuke izongena kuyona. Masingabeka nje kafishane, awukho umthetho eNingizimu Afrika oshawayo noma esingawubiza nge-legislation ongenawo umsuka nongathintene kangako nento ebhalwe lapho kusomqulu. Lokho kukhombisa ukubaluleka kwamalungelo esinawo nokubaluleka ukuthi hleze siwavikele ngaso sonke isikhathi, sithole nezindlela esizokwazi ukuthi siwa-protect noma siwavikele nathi siyivikele futhi ukuthi angabe kuwukuthi sesiyahlukumezeka. Kodwa-ke ngabe ukuba namalungelo kusho ukuthi umuntu angenza noma kanjani? No, akuchazi lokho. In fact, ukuba nelungelo kuchaza ukuthi kufanele ulihloniphe ilungelo lakho bese uhlonipha nelungelo lomunye umuntu. Ngeke ngithi-ke mina mase iqala wenza into ezobe sihlukumeza omunye umuntu bokwazi ukuthi usuthinta ilungelo lakhe lapho. Awusa-protect noma awusavikela ilungelo lakho kuphela kodwa usuhlukumeza yena. Unelungelo lokwenza konke othanda ukwenza ngempilo yakho, konke othanda ukwenza ngendlela eyiyona nangendlela iy'miso zokuthi uphile ngayo. Only noma mhlambe kuze kufike la sekuhlukumezeka khona umuntu wesibili. Kufanele wazi ukuthi once kwaba khona umuntu ohlukumezekayo, usudlulile-ke manje ekupracticeni noma mhlambe ekuqhakambiseni ilungelo lakho. Usudlulele manje ku-instance noma mhlambe kuyisenzo la usukuwena khona umhlukumezi nomudli noma mhlambe umlimazi wamalungelo wabanye abantu. Ey'khathini-ke lapho alamalungelo kuye kwenzeka ukuthi ahlukunyezwe noma angahlonishwa, kukhona iy'nkantolo ey'kwazi ukuthi zingenelele zilekelele. Sicela usichazele ukuthi yiziphi lezi iy'nkantolo, zisiza kanjani, zihluke kanjani futhi ukusebenza kwazo. Okay. Lezi inkantolo singayibiza ngokuthi iy'nkantolo ezama-specialized courts, okuchaza ukuthi ayikho into ekhulunywayo kuzona ngaphandle koku-protection noma mhlambe kokuvikelwa kwalamalungelo. Singabala i-Equality Court la khona mangabe kukhona isenzo la kube khona nokwenzelela noma mhlambe ubandlululo luba khona ukwazi ukubalekela khona la uzothi khona hey ngithi ngiyaye kuleya ndawo ngithi ngiyodla mhlambe isidlo sasemini noma sasebusuku bangangiphatha kahle kwathiwa ngikwazi ukungena ngoba nayo ngimnyama, kwathiwa ngikwazi ukungena ngoba nayo ngikhuluma ulimi lwesinguni. Unalo ilungelo lapho ukuthatha leyo establishment noma leyo ndawo yese-Equality Court. Enye into umuntu ongamyisela yona i-Equality Court menze lento ekuthiwa i-hate speech noma mhlambe inkulumo noma mhlambe ebhale into esuke izovusa uhlevana noma ikhombisa ukudelela noma ukungahloniphi isiko lomunye umuntu. Nakhona futhi i-Equality Court ikhona lapho ukuze ikwazi ukuthi kusave. Bese kuzoba nakhona into ekuthiwa i-harassment noma ukuhlukumezana. La uzobona khona umunye ozothi hey sengimlandela umuntu isikhathi eside kangaka noma sengihleli naye ngifuna ukumenza sure ukuthi ngaso sonke isikhathi ugcine seyithandana nami for example noma ngabe kuthiwa yena akathandi. I-harassment le
okwaziyo ukuthi uthathe umuntu umuse equality court. Ezinye izinkantolo ezenziwe la ku-protectwa khona amalungelo singabala i-maintenance court. Asikhumbule ngisho section 27 mengingaphazami ovikela amalungelo ezingane la sokuthi khona if ingane isuke ingondliwa noma mhlambe ikhona la ihlukumezeka khona ilungelo lokuthi uyithathe uyise enkantolo uyothi maintenance court ngicela nisebenzise amandleni ukuze lo ekufanele ngabondla ingane uyakwazi ukuthi akayondle. Ne-children's court futhi ngokunjalo ikhona nakhona futhi stems noma isuka noma umsuka wayo ulapha kumalungelo la ngoba ube ngokucacela ukuthi umthetho osekela ukuthi amalungelo kufanele ukuthi asiwavikele ngaso sonke isikhathi ikakhulukazi ezingane. Obese kuthiwa ukuze yonke into ibe specialized noma kusheshe ukusebenza kwayo abese sakha ke manje inkantolo ezobe isidila nezinto lezi ze-specific noma mhlambe ezithinta lawo malungelo kuphela. Singeke sayikhohlwa ke futhi nendawo noma mhlambe inkantolo edila ne-domestic violence la ukwazi khona ukuthi kuphume lezi zinto ekuthiwa ama-protection order nakhona futhi kuqhamuka from amalungelo esuke sinawo siwanikezwa umthetho osisekelo. Obese kuthiwa ke sibe nenkantolo ezoba specialized ibheke kuphela izinto zama-domestic violence ibheke kuphela izinto la khona fanele kukhishwe khona ama-protection order. Kubese kuzoba ukuthi ukusebenza kwezinkantolo kukonke kuncike kakhulu lapha kuyilungelo lethi siyithola ku-section 34 noma singayibiza ngokuthi access to izinkantolo. La kuthiwa khona akekho umuntu okufanele angakwazi ukwinkantolo noma ngabe edinga protection. Akekho umuntu okufanele angakwazi ukwinkantolo noma ngabe edinga udaba lakho ukuthi alisolve i-presiding officer noma i-judge noma i-magistrate. Yiko kwinkantolo kungabizi imali noma ngabe kuthiwa ubani nelungelo lokuthi ayise noma ubani enkantolo. Inqubo nje mangabe ekwazi ukuthi uzothi mayesefike phakathi asho ukuthi ilungelo lakhe lilimaze kangakanani nokuthi inkantolo ufuna ukuthi ayimsize kanjani. Akugcini-ke ngenkantolo kuphela ukuvikelwa kwamalungelo sinalento esiyibiza ngama-chapter 9 institutions okuyinhlaka ezakhiwe uhulumeni noma ezakhiwe umthethosisekelo esuke zizovikela thina noma ziqhubeka nokuvikela amalungelo ethu. Singabala ihhovisi lomvikelo womphakathi nakhona futhi liyatholakala lapha ku-chapter 9 la kusuke kuthiwa khona kuzoba khona izikhathi la uhulumeni ongeke azenze kahle noma kuyena ozoba umhlukumezi. So ukuze singawaste isikhathi kakhulu siye enkantolo nemali ongenzeka ukuthi asinayo asambe siyokhala lapha ku-public protector. U-public protector akwazi uku-investigate bese iyaqiniseka ukuthi siyakwazi ukuthi sithole ubulungiswa. Nale hhovisi lika-auditor general noma mhlawumbe umcwaningi amabhuku nakhona liyatholakala lapho ku-chapter 9 institution la suke lithi khona le mali esiyikhokha kanzima thina abakhokhi bentela ukuze uhulumeni akwazi ukuthi asinikeze izidingo nokuthi avikele izizinda noma mhlawumbe indawo ayisebenzisa ukuze provide ama-service. Kungabe laba basemagunyeni noma baseyikhundleni bakusebenzisa kahle yini na? Yila khona-ke i-office lika-auditor general zobe selingena khona umcwaningi amabhuku a-check ukuthi kungabe le mali esiyikhipha njalo iyakwazi yini ukuthi yenze lo msebenzi wethu esikhuluma ngawo noma kufanele ngabe iyawenza. Ngeke sakhohlwa-ke futhi electoral commission noma mhlambe igama eselijwayelekile ngayo bayibize ngo-IEC okuyisikhungo esibaluleke kakhulu leso ngoba ukuze sikwazi ukuvikela ilungelo lethu ukuthi sikhethe i-political party noma iqembu lezepolitiki esilithandayo siyayidinga i-IEC khona uzokwazi ukuthi ukhetho oluhlala njalo emva kweminyaka ewu-5 noma emihlanu whether olukazwelonke noma mhlambe lohulumeni basekhaya baqiniseke ukuthi yebo siyakwazi ukuthi siphume siyovota ivoti lethu mase sivota laphayana ngabe sivikelekile ngokwanele yini kube nesiqiniseko sokuthi mase kubala kukho yini ukurojwa kuzoba khona. Izona zonke izinhlaka lezi ezitholakala lapho ku-chapter 9 we-constitution yethu la kusuke kuthiwa khona sisa extenda noma sisahambisana nokuthi asivikele ilungelo lakho njengomuntu waseNingizimu Afrika. Lokho kubeka ngokusobala-ke sekutheni uhulumeni nababhali bomthethosisekelo babekubona kubaleka kangakanani ukuthi la malungelo esinawo asibe nawo siwazi siwa-understand bese siyavikela ngaso sonke isikhathi. Mnumzane Zikalala, njenganjalo siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Kubonga mina kakhulu. Mlaleli, ngesonto elizayo sizoyiqhuba le ngxoxo lapho sobe sabheka khona kabanzi inkantolo njengoba sizobheka inkantolo yabasebenzi kanjalo ne-small claims court. Siyabonga.